Asibingelele mbukelani KZNTV sikwamukela uhlelo lesula namhlanje ingqikithi igama lami kunokuthola amabika umthetho abukela uhlelo ingqikithi ke namhlanje la suke sikuphathele khona izihloko esisuke sikhuluma ngazo ukuthi ikuphi okushintshile ikuphi okusha ikuphi okuya phambili ke manje ngoba phela kuthiwa abantu bami bayabhubha ngenxa yokusolwazi ngoba sihlala ezintweni ezizodwa njalo lezi zinto esisuke sifundiswe zona singabe sisafuna ukufunda ukuthi kwezinye indawo kwenziwa kanjani kuphilwa kanjani kanti sibuyile ke futhi namhlanje 035 789 8855 noma uthi nokuthola email 1KZNTV.co.za. Kunjalo ngibona KZNTV ngihambe ngento namhlanje ngihamba naye uProphet Magejageja okuyena esikhuluma naye namhlanje abaningi bayamazi ke ngezimfundiso zakhe ikakhulukazi indaba zamadlozi indaba zabantu abaphansi indaba zabantu abadala asikubungela uProphet sikamukela ohlelweni asibingelele kakhulu sisinokuthola sibonge kakhulu ithuba enisipha lona kuyintokozo ukuthi siphinde sibuye sekuyisikhathi eside kakhulu sakugcina sekuyisikhathi eside kakhulu sibonile ukuthi ububhizi kweminye imisakazo kwamanye ama TV uyehluyenyuka ibandla liyakhula kakhulu Prophet abantu bayasizakala kakhulu lokho kubalekile kwala noma sithi bakithi kwenze njani sithi siyabatshela abantu ukuthi hayibo ayihambi lendlela abantu baqhubeka kunjalo ngoba shuthi kukhona abakutholayo abantu banomoya wokusenza into ephilayo bayayibona into ephilayo la ingakhona asikhumbuza ababukela ukuthi ubaba ubani soko kunendawo ubaba Prophet Magejageja ungumprofeti othunywe uNkulunkulu in particular for isizwe simnyama sase-Africa kubantu abakholelwa emadlozini kubantu abakholelwa kuNkulunkulu so umprofeti Magejageja uyiso aphinda beumlomo kaNkulunkulu kulabo bantu kisuke uyisa phinde beumlomo wabalele kulabo bantu ukusiza abantu abalele ukuba baxhumane nabantu abaphilayo alright nabaphilayo baxhumane nabantu abalele ngoba kuleli imizimba imoya yabantu into engasoze yafa into ephila ingunaphakade ilindile eparadise nase-Hades cha akukho Hades na paradise imphefumulo yabantu iphila ngaphakathi kithina njengabantu abaphilayo emhlabeni njengoba noJesu akekho ezulwini angithi inhleze nishaya isifuba nithi uyaphila ngima ngaphila nakwena so wonke umuntu ohambile unendlela ethize yokubuya thina abantu base-Africa sinayo lento ethi umuntu uyafa into yabelungu leyo thina umuntu unjengo cycle uya rotate uyahamba emhlabeni uphinde ubuye futhi again so labantu abangasekho baphila kuthina ingakho siyabaphupha siyababona ngama visions befika kuthina silele emakhaya so ibelieve yethu ithi abantu mabehamba they depart in the body but they are present in the spirit mhlamba ke ngibuza nje lo mbuzo ukuthi ake sithi ke ngoba uyakhuluma kakhulu ngendaba yamadlozi lo suke hambeke enze kabi umunye eshiswe ngamathayo umphakathi ngenxa ukuthi ubedlwengula abantu enza zonke lezo zinto ezimbi naye uyabuya ngalendlela osho ngayo umuntu mayiphuma emzimbeni into yokuqala ayizondayo umzimba wakhe that is why kuwo wonke ama miracle umuntu ake awenza ayikho into enzima njengokubuya komuntu esehambile ukuvusa umuntu esefile because into yokuqala umuntu ayizonda uma yephuma umzimba ungakhohlwa zonke izinto ezenziwa umuntu ezimbi uzenziswe umzimba zidelaya iassignment ayithunyiwe kumoya so umuntu akawona umzimba umuntu izinto ezintathu mayifika emhlabeni umzimba bese ba umoya bese ba umnotho wakhe so njengoba umuntu esuke ehamba kade eganga ayikho into ayizonda njengomzimba wakhe ingakho mayisebuya uyozwa abantu abamba bexabene kuthiwe ekhaya fanele kwenziwe inhlambuluko why kumele kwenzeke inhlambuluko ngoba lezi zinto azenza esesemzimbeni akazithandi bese kuba neprocess yokulinda ngaphandle komndeni wakhe ngoba wonke umuntu mayihamba uya emndenini wakhe so bese ba neprocess yokulinda ngale komndeni wakhe icala lakhe lingakathethwa yilo muntu ke obuya sihlangane naye bese sithi sibona ispoki uyabona umoya ongenamzimba ngoba akavunyelwe ukuxhumana nabantu bomndeni ngenxa yezenzo ahambe ezenzile uyobone nokuthula endaweni ithile kuthiwa kunespoke esithile othi after 10 years kuthiwa ispoke asekho awusashona naphi ispoke na ispoke amacala aso asathethwe emndenini saphinda sahlanganiswa nomndeni yilo muntu othi nokuthula ehambe egula uthi mawushisa impepho uzusuphethwe yidolo hawu elani idolo yilo gogo wahambe egula usebuyile kuwena njengo
njengoba ebuye kuwena sekumsebenzi wakho ke ukuthi hamba uyothola usizo lokumelapha ngoba abantu abasemoyeni khona izinto abangakwazi ukuzenza njengoba nabantu basemzimbeni benezinto abangakwazi ukuzenza ukuze zenzeke izinto badinga labantu ukuthi baxhumane ingesikhathi thina emzimbeni sesilapha lo muntu owafa ephethwe idolo ngesikhathi wena uhamba uthi uthatha iphilisi kuvele kuvuke esinye isifo emzimbeni ngoba lo muntu akafuni iphilisi ufuna impande azokuthuma wena ukuthi akuvuke uyobona ba Magejageja mawufika uMagejageja akunikeza impande uyothi ungadla leyo mpande uthola ukuthi idola lisekho emzimbeni noma lo gogo usumbiza empepweni akayuphinde efike ayilento ahambe iyona emzimbeni. Mina ngiyadideka usuyibeka kanjalo sokuthi laba abantu bayabuya bephile kithi. Alright, sengathi zonke lezi zinto zenzeka ngendlela yeBhayibheli kokuqala lokho. Okwesibili bengazi ukuthi ithina siya kubo emsamo. Ngenxa yokuthi basuke behlele emsamo. Okay, umsamo wokuqala umuntu. Abantu nje umsamo nje oqala amakhulunywa ngomsamo. Ingakho abantu abaningi emsamo ayibalungeli because bayolungisa indonga. Kanti indonga kuona umsamo nje oqala umuntu. Abantu bakini baphila la ngaphakathi kuwena la ngaphakathi kuwena nokuthola kuona owakho wodwa umoya kunemoya over 10,000 engakwazi ukusurvive kuwena nezifo ama spirit uyabona abantu abaphila kuwena leyo ingakho nokuthula uzophuphulele nomuntu uvuka uphethwe isinye kodwa kade engekho lento ibiyenzeka ispirit esithize ebesikade silala nomzimba wakho. So uma sikhuluma ngomsamo sikhuluma ngomuntu kuqala angwenzela isibonelo umuntu akekho umuntu osebenza ngomoya othize wonke umuntu usebenza ngedlozi la kubo ngethongo la kubo ukwenzela isibonelo uJesu uthi kubafundi bakhe ngoba ngiyazo lithanda iBhayibheli uthi anohlala eJerusalem namukeliswa amandla uthi it is your advantage for me ukuthi ngihambe ukuze ngizobuya kunina ngehle sengiyini sengumoya ngizohlala kunina. Alright, lo moya owehlo kabani wehla kubefundi ngoba iBhayibheli lithi bakhuluma ngezilimi ezahlukene not tongues different languages. Why bakhuluma ngam different languages kuya ngokuthi ithongo lakho mawusi Latino kwehla ithonga lesiLatino then ukhuluma ngalelo limi. uJesu mayethi hlalani eJerusalem nezinimukeliswe amandla kamoya oyingcwele ubani lamandla uyena nje uthe uzobuya ebuye esewumoya kushuthi ithongo leli elehla phezukwabo selibuya sekubuya umoya uzohlala kuphi uzohlala phakathi kwabo hayi ekamerweni eliphezulu ababehleli kulona. Ingakho emva kwalokho benza imangaliso baze bethi abantu bababonayo bathi laba they are Christ like bangamaKristu laba bababizela ngamaKristu ngoba babona ithongo lisebenza emzimbeni likaKristu lisebenza kubantu kodwa abaphilayo. So ke noJesu akahlala ngezulwini wabuya wazongena ngaphakathi kubafundi bakhe. So abantu bakithi mabehamba ke abanyamalali bayabuya ngomoya kwehlukene ama generations kune generation yobaba eyomkhulu eyokhokho eyokhokho bokhokho ingakho laba abathosa ngaphansi kwamanzi ababa nenhlanhla ukuthosa ngaphansi kwamanzi bayokutshela ukuthi lapha besiphila namakhehla nezalukazi ezindala esingazazi because it's a fourth generation lephila lapha yana. So umuntu njengoba abelungu bene trinity thina sinabantu abawu4 sinobaba sinomkhulu sinogogo sinokhokho sinokhokhokazi. Lento mangabe ucela into kuyenzeka irana omkhulu uphuphu naye ekseni uvuka kwakabi naye idlule kobaba ize komkhulu fanele amathonga asebenze ngento ekuthiwa iabsolutely agreement ezevumelane o4 bese uyayithola lento. Okhokho ke ibona bangasaphila isikhathi eside emzimbeni sebephila emanzini baphila olwandle la bathi mangabe bengakwazi ukuxhumana nawe suphupha amanzi angcolile bazokutshela ukuthi asisenayo communication khona into esidungayo la ekhaya asisakwazi ukuxhumana nawe. Njengoba lisho nje iBhayibheli ukuthi abalele abasenasabelo futhi abasakwazi ukuthi bexhumane nathi. Makunjalo phela kusho ukuthi noJesu asisakwazi ukuya kuyena ngoba wahamba ngomzimba he departed through the flesh usephila ngomoya. So akekho umuntu olala nje kube ukuthi asavuka umzimba lo lalayo umzimba ngithi wakhiwe ngodaka iwona obuyela phansi enhlabathini umoya uyophila forever. Aseyitolo bona INGQIKITHI asiphuthume itolo siyabuya. Asibona sikamela mbola INGQIKITHI sabona uhlelo lenqikithi igama lami ngoNokuthula isibongo kaMthetho. Mfundisi ake ngobuzo lo mbuzo yini eyenza ukuthi ufanise uJesu nomuntu? Uhluke ngani? Ingani waba umuntu 100% naye. Ngithi nisho njalo manishumela waba umuntu 100%. uJesu noShembe kuyafana, uJesu noNala kuyafana, uJesu noMageja kuyafana. Bonke labantu bangabaprofeti abathunyiwe.
umehluko ukuthi uJesu wayengumprofeti kwaIsrayeli. Umehluko ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Sikhuluma uNkulunkulu omthathu. Wena uyindodakazi kaBaba. uNkulunkulu ubaba, indodana, noNkulunkulu umoya. Bese kuthi uMageja yilo ngesikhathi lapha ensimini yaseEden uNkulunkulu ngalesikhathi ekhanda umuntu. Emphefumulela. Sesikhuluma ngoMageja ke lapho. Okay, noJesu akezange emhlabeni engenawo umzimba. Akekho umuntu uyindodana kaMaria before abe indodana kaNkulunkulu. Uzalwa nguMaria. Bese lithi kuMatthew 1:15 uyise nguJoseph owayezalwa nguJacob. Ku Luke chapter 3:23 licontradicts lithi uyise uJoseph owayezalwa uEli. Asazi ukuthi ubani kahle ubaba kamkhulu wakhe kayise uJoseph. So ke naye wazalwa njengomuntu. We know ukuthi uMaria wamumathe indodana engayazi indoda. Asinayisho. Kusho iBhayibheli. Leli nawo refer kulona. Okay, ngirefer yona mina ngokusiza wena. Ngeke ngiphinde ngisho. Mina wena ukuthula ngisalidinga iBhayibheli ukuze ngikhulume ukuthi uNkulunkulu uthini. Because iBhayibheli i-direct message kaNkulunkulu ekhuluma nabanye abantu. Asikuvume sithi it is the word of God even though God is not the author. Kukho la kubhalwe khona kuthiwa uNkulunkulu lo bhalela kubhala uMoses, kwabhala uJoshua, kwabhala uPaul. Of which kunama contradictions even izitori zabo. Ngikwenzela isibonelo. Istory sika Matthew 27 verse 5 uthi uJudas esereceive imali wazihenga wafa. Acts chapter 1 verse 18 uthi washayeka phansi waqhuma izibili ngaphansi shothi umuntu oyedwa ufa kabili ngeindlela ezehlukene. So yingakho ngeke ngize ngisticke kakhulu ngoba uNkulunkulu la ekhuluma noLuka angiyena uLuka mina. uNkulunkulu angizwa in African man that is representing Africa kwiBhayibheli iziyophela akekho umuntu orepresente mina njengomAfrika. Ukhona uKhushi. Umkhushi ubani umkhushi wakabani isibongo. La njalo makuvela umuntu omnyama kuthiwa umkhushi bese sixhuma siyahlala kuthiwa umuntu omnyama wenzani lo yomkhushi. Angikwenzela isibonelo mina impande zami impepho. Uyabona uma ngifuna ukucommunicate nabantu bakithi impepho ayikho impepho la evela khona ixhumanisa abantu neBhayibheli kuvela ivesi. Ngiyaxolisa umuntu omnyama ubenayo uNkulunkulu ngaphambi kwamadlozi besikhuluma ngomveli inqanga. Now inini nina la nikhuluma khona ngomveli inqanga noma la nikhuluma khona ngomveli inqanga because sonke isikhathi njengamanje nina nikhuluma nabantu bakini nikhuluma nabantu ngempepho. Sithi basikhulumele nomveli kuqala ngoba uNkulunkulu igama elingenamini ngomkhulu kunomkhulu. Thina siya komkhulu nawe awukwazi ukujumpa uyihlo uye emzini kamkhulu wakho. Siqala kuma ancestors. Ama ancestors wethu asebenza njengama divine angels njoba nani nineengelosi where you command angels. Uyangizwa uma ucommand ingelosi usuku ungasho ukuthi instruction iya kuingelosi iya uNkulunkulu but it passes by. So nathi sikhuluma nomkhulu bese bona beya komkhulu kunabo. Sikholelwa kumveli kuqala vele ukuthi uyena uNkulunkulu wavele kuqala njengoba eziveza kumina ngiye ngisho isilogene esontweni ngithi wenza konke igama lakho uNkulunkulu lethu wenza konke but indlela aziveza ngayo kumina. Yabona so umehluko ukuthi la impande zethu thina njengabantu abamnyama ama ancestors ethu in Africa wena ukuthola isihlahla sikaManga sisoze sathela ama orange. Impande zikamango zikhipha umango, impande zama orange. Wonke umuntu okhona emhlabeni uniselwa izimpande zakhe. Isihlahla sinisela impande akusona impande zinisela isihlahla akusona isihlahla sinisela impande. Njengokuba nani ngisho senikhala ningazama ukubiza uNkulunkulu kaAbraham, aninayo uNkulunkulu kaAbraham ngoba aninazi impande zobuJuda noma zobuHebrews. Nine impande zobumnyama. That is why abantu abamnyama ibona abakholwa kakhulu kodwa ibona futhi impilo yabe engacaci. Ithina esifa kakhulu, ithina esigula kakhulu, ithina esihlupheka kakhulu because we are trying so much ukuconnecta nempande ongasizona zethu. Siumango masumanga sisoze saba ama orange. So yonke lento esiyikhotha in the Bible akubona abantu bakithi labayana. Isintu sakithi fanele sibuyele esintwini uphila kanjani ngesintu. So ukuthatha abantu banikeze iculture kaIsrael ngikwenzela isibonelo. Ama Muslim mayeshada no cousin bawo it is a blessing. uNkulunkulu makuwukuthi washo ngempela eBhayibhelini ukuthi ningaphendukeli kwaba namadlozi
amadlozi nayo yonke into wayibeka kabi wayingakhulumi nathi wayikhuluma nabantwana baka-Israel njengoba namaSulumane mayeshada no-cousin bawo kuyisibusiso ngoba umnotho awuphumi ngaphandle but umuntu omnyama mayeshada no-cousin ichilo lelo so ichilo kuthina kusho ukuthi ichilo nakumaSulumane njengako laba bayizizwe uNkulunkulu mayikhuluma nabo ethi manifika kulelozwe aniyofike niphendukele kuNkulunkulu bakhona but akusho ukuthi uNkulunkulu bakhona ba-wrong kulaba baka-Israel hayi kithina nathi ku-wrong futhi ngokuphila ngokweculture ka-Israel njengabantu abamnyama ingakho izinto zethu zingayindawo silahle imvelaphi yethu ngoba imvelo ilalela imvelaphi so ayikho imvelo ehamba yodwa engena imvelaphi ngikwenzela isibonelo makuzala umntwana ekhaya ufakwe esibayeni akayiswa ku-DNA kuthiwa inkomo mazamnyathela kuyena wala ekhaya mawala ekhaya imvelo izomlalela ngeke izimnyathele ihloniphani imvelo ihlonipha imvelaphi yakhe so yilento ke eyonakele emasontweni ukuthi abantu bephuciwe imvelaphi yabo banikezwa imvelaphi kaPaul uPaul esingeke simtrace masingafuna igeneration yakuba kaPaul ayikho but isilo esikhona ingonyama ekhona njengamanje mawungatrace igeneration yakhona uzobathola ngonyama ushaka uyithola ngonyama udingane zonke it's traceable ngoba izimpande zethu njengabantu besintu. So I can safely say uyayiphika indaba kaJesu nendaba yeBhayibheli uyayiphika. Nginezinto engiziquestionayo of which ngicabanga ukuthi makumele isilise accommodate kumele li amendwe somehow njengoba neconstitution ya South Africa yayikade yamabhunu isifaka abantu abamnyama yenze njani ya amendwa kwa-edwa abantu abamnyama so uma lingakwazi uku-advocatela mina njengomuntu omnyama ngixolela ukuphila ngesintu kunalo and by the way iBhayibheli is just a story book njengawo wonke incwadi there is why ama-royalties adliwa uba no-Queen Elizabeth awadliwa uNkulunkulu because iBhayibheli is not owned by God khona iminyaka ewu-500 la iBhayibheli lalahleka khona so you telling me ukuthi uNkulunkulu wayelahlekile ngaleso sikhathi I don't believe uNkulunkulu waseBhayibhelini ngikholelwa uNkulunkulu ohlala kubantu akhulume nabantu njengoba ngingumprofeti nje akumele ngilonge ngithi let us open in the book of Corinthians angidile abantu baseMaritzburg akubona baseCorinth uthini uNkulunkulu kubantu baseMaritzburg why njalo fanele ngirefer encwadini uNkulunkulu onjani kanti uhlala kwincwadi masihambisane yini lo kunzima ukukhuluma nawe umprofeti because uyayijika kungenzeka futhi eminyakeni emihlanu ezayo ungabe usukhuluma okuhlukile kunalokho because eminyakeni emihlanu edlule ubukhuluma okuhlukile kunalokho. Okay hayi eminyakeni emihlanu iminyakeni eminingane edlule bengikhuluma into kathi ngisindisiwe bengikula phela lapha ekhanda so ngokuphelele nje bengigula ngoba bengingakwazi ngashiya kanjani amadlozi akithi ngibe nebusy namadlozi asencwadini how do I know ukuthi Paul has ever existed ngenzela isibonelo incwadi kaJobe nje it's just umlolozelo akusincwadi yangempela incwadi ewuthi uma uthi udinga iauthor yakhona uyazi abantu abawu4 ihlambiselwa kuyona ukuthi bayibhala number 2 kuthiwa indala ngisho kuno Genesis number 3 lencwadi uyeza ukuthi ayibhalwa ngoJobe kuthiwa kwakukhona indoda ogama layo liuJobe Job is not the author lezi zinto ngenzeka ukuthi azikaze zenzeke ngoba ithathwa njengencwadi efana nomlolozelo ukubhalwa kwayo so angikwazi ukusticka kuleyo nto because no Paul mayikhuluma naseCorinth angiyena waseCorinth angiphili ngeculture Korinte anginazi impande zaseKorinte so uNkulunkulu engimethemba kakhulu lo khuluma kuMagejageja Bola 1KZNTV sihlena umprofeti uMagejageja uthushumayela kubantu basePietermaritzburg hayi abantu baseKorinte aseyitolo siyabuya Asipena sikwamukela Bola 1KZNTV sihlena umprofeti uMagejageja namhlanje prophet ushothi kuyo yonke lento yokhulumayo kungenzeka ukuthi noma ngithi usholo ukuthi indaba kaNkulunkulu kungenzeka ukuthi ayikho noma indaba yeBhayibheli ayikho ukhona uNkulunkulu but izitori ezinye ziyasolisa ukuthi kungenzeka ukuthi azikho ukhona uNkulunkulu njengoba wayekhona eAfrica before kufika incwadi ebizwa ngeBhayibheli. Right because ngingathi kuwe njengoba iBhayibheli nje angithi linencwadi ezo66 bese kuthiwa kunama lost book amanye kuthiwa ama lost book of Moses ziningi lezi incwadi so masithi iBhayibheli is the word of God lama lost book isisho ukuthi uNkulunkulu olahlekile yini ngoba phela masithi yilona zwi likaNkulunkulu sithini ngaleze ilahle ezalahleka zanga edwa in the Bible lama lost book awubani ke wona what if lama lost book aphikisa yonke lento ekulo 66 books yabona so we can't rely ekuthini uNkulunkulu simthola eBhayibhelini ngingathi singa rely ukuthi uNkulunkulu uphila kubantu
ngingathi uNkulunkulu siyakwazi ukuxhumana naye ngeindlela ezehlukene kufana nalento yokuthi kunomuntu oyisangoma kunomuntu oyinyanga labantu babizwe uNkulunkulu kuzosiza abantu bese ngiyabaphika ngithi mina banamademoni bese ngiyamvuma abaphiko wena abaphikwa iBhayibheli leli thina esikholelwa kulo iBhayibheli liphika majority yezinto esiphila ngazo as an Africans ungakhohlwa ukuthi iBhayibheli lifike nobani namaRoma ngithi amaRoma isonto lakhona kuthiwa ithi Romans Catholic Church is not an African Catholic Church it's a Romans angazi ukuthi singena kuphi thina because igama lilodwa liyasho ukuthi ibelieve yakuphi yase Rome and le believe yase Rome kuthiwa kwakade amaRoma umbuso awuthatha kuma Greece yabona maye uthatha kuma Greece after the late Alexander the Great mabe uthatha umbuso waye Rome ibona ba edit iBhayibheli lama laws book bawakhiphelana ngoba phela uNkulunkulu simfune ephelele lo Nkulunkulu olahlekile ke makuthiwa iBhayibheli ngempela is the word of God so sikholelwe kuphi what if uNkulunkulu ustrong kwiAfrica ngalezi ezibizwa ngama laws book yabona so mina ibelieve yami ithi uNkulunkulu ukhona kwisintu and uNkulunkulu wakhe different tribes Okay ngizoshintsha ngifaka omunye umbuzo okay just ukuthi uthi wanqaba bese ngifaka omunye umbuzo 5 uzoqhubeka wena 3 2 1 so ibelieve yami mina ukuthi uNkulunkulu uphila kubantu akaphile encwadini njoba kunama laws book in the Bible so sithini ngalama laws book sithi masithi this is the word of God lo 66 books sithini ngo 500 years khani iBhayibheli lilahlekile belenziwani belikuphi ngesikhathi lingekho abantu bebephila kanjani bebengena uNkulunkulu yini and njengoba linama laws book kusho ukuthi uNkulunkulu olahlekile noNkulunkulu ovela obala uvelile ngencwadi ezo 66 ngalezi ezinye waphinde walahleka so ngithi mina uNkulunkulu kungcono simlande ngesintu ngoba ngesintu siyawabona amaphupho abantu bakithi okuyibona abaxhumene nomdali abafika kuthina kwalezi zinto ezibhalwe eBhayibhelini akukho ngisho kodwa esake sakuphupha njengabantu abamnyama asikaze siyiphupha ingelosi asazi ukuthi into enjani into esiyidwetshelwa abelungu inama phiko imhlophe asikaze sambona lo uNkulunkulu esimbhalelwe eBhayibhelini but uNkulunkulu wesintu ama ancestors akithi siyamazi ngemikhuba eyenziwe emakhaya yakithi nangamasiko athize ahlukahlukene esizwe axhumanisa uNkulunkulu nomuntu if kuukuthi lento le was for iRome phela okay obviously kunesikhathi la amaRoma abamhlophe abafika ngaso la eAfrica and if you are challenging the issue yokuthi na why kungakhulunywa kahle ngomuntu omnyama wela ngithi besingazani before befike but eBhayibhelini siyathola uNkulunkulu ekhuluma indaba yokuthi ningajikeli kwabanamadlozi kwababhulayo futhi abalele baphumula that was written long before bafike la eAfrica okay ngizokubuza umbuzo ukhohlakele ke kushuthi lo uNkulunkulu wabo ngoba kuneverse la elithi mawufika wofika uthatha umhlaba kwabezizwe bese kuba wena obaboleka imali bona abayo ubona wena uyuthatha lutho kubona njengoba bafika ngempela basiphuca umhlaba bagunyazwa yiwo lama verse masithi ngempela is the word of God that means uNkulunkulu akekho fair because maye bhala ngathi as an African abhala ukuthi ufuna simkhonze kanjani yini ebimhlula ukuthi akhulume nathi ngoba sidale uyena sivela kuyena yini ebimxaka all right okay fair enough but ngibona ngathi wena uyayivuma indaba yeTestament elidala but la usoyiphika khona ila sekukhuluma khona indaba kaJesu am I wrong angathini ngumuntu onengqondo evulelekile I question yonke into efanele ngiyiquestion uyabona kunezinto engizivumayo kunezinto engiziphikayo because vele into mayibheda ayibhedi yonke ikhona into right izizathu ngaliphika iBhayibheli ngoba kunabantu abaningi engicabanga ukuthi basafane basizakale ababhajwe eBhayibhelini
Okay. ekufanele bathola uNkulunkulu ngqo ayincwadi kufana nomshumayeli mina ohlezi njalo mayishumayela akakaza ngakhuluma athi uNkulunkulu uthe njalo uhlala esikhothele eBhayibhelini angimthathi njengomuntu obizwe uNkulunkulu because mawubizwa uNkulunkulu you have a direct message ngikwenzela isibonelo uPaul igrace it's a direct message kuyena ngokubhalwa kweBhayibheli makuthiwa into enjalo ikhona uPetru kanjalo bonke banama direct message so ngiyaphi mina magejageja mangabe ngizolokhu ngiquote ngokaPaul and every time when you argue with me you have to argue with me with a western context awukwazi ukuagwisha noma gejageja with an African context lokho kukodwa kusho ukuthi ikhona la ihamba ixabane khona because makufana agwisha namfanele ushintshe kuba iAfrica ube iWest you cannot challenge me as an African mina ke I'm for Africans I'm not for Westerns but why do you conclude ukuthi iBhayibheli akusilona lizwi thina abantu abamnyama why do I conclude ngithi ngixolela uNkulunkulu okhuluma nabantu ngixolela uNkulunkulu oxhumana nabantu ngezinyanya zakwabo angiconclude angimfuni lo anginazi impande zobujuda sengizamile bakithi ukushumayela not even day ngehlelwa is Hebrew ngishumayela ngizukuthi hayi cha ufikile uAbraham of which abaka Israel amaPalestine mangabe ebiza uAbraham akukho wrong ubaba wabo mina ngimbiza njengobani ngoba ngizalwa mina ngivela okhalweni lika Sembazo lukaMpinyi angivela okhalweni lika Abraham mabethi bona the God of Abraham uJakobe ubaba wabo kwaIsrael mina ubani ngoba ngiyena uIsrael ngingumAfrika nami nginobaba wami shuthi la ukuthi Abraham khona fanele ngiedwe ubaba wami nami ngaedwe senza ngakhona nami ngonyama njengokuzalwa kwami hey yiko ukuthi ensukwini zokugcina khona bayomphika uKristu njoba ngisho ukuthi mina ngazi into eyodwa umuntu uzalelwe into ezintathu into esibhedisayo njengeAfrika ile yesibili into yokuqala umuntu afika nayo emhlabeni umzimba eyesibili umoya kwabhedi spirituality umzimba cannot perform eyesithathu umnotho kwabhedi spirituality umnotho ngeke uzuperform ake singene kuleyo umnotho because angikaze ngizwe before umnotho ubalansiswa ispirituality umuntu mayezalwa nokuthula uzalwe nomzimba obonakalayo number 2 izandla zakhe zifumbethe kanje kusho ukuthi uphethe ngala uphethe ngala yini yenza ukuthi umuntu mayezalwe evula izandla afe it because akanaso spirituality akanawo umnotho izinto umuntu uNkulunkulu amlethe nazo emhlabeni ziphelele ispirituality make saba wrong umnotho womuntu uba wrong ngesikhathi sikhonza kakhulu sasesithi asingayikhathazi ngombuso ozophela wabantu abahlabayo abenza amasiko bayaceba masingase sicalculate ngempela abantu abacebile abaningi akusiba abantu abakholwayo uyazi why abantu abalandela isiko labo back right ne spirituality sabo so ispirituality masingekho in line awukwazi ukuthola umnotho awubonakali ngamehlo uspiritual so umuntu mayezalwa uzalwa enalezi zinto zo3 yingakho umuntu make wangaba nawo umnotho loyo muntu uyomthola evuka ekseni njalo eyofesa udlila azaphathe ngisho isikhafutini akafuna ukudla ugqokile emzimbeni unayo indawo yokulala ufunani kunento emtshelayo ukuthi ulahlekelwe umnotho akanawo umnotho ngokweBhayibheli mangubekela ilento eyantshontshwa uJakobe intshontshela umfowabo wasale phila na umzimba naso spirituality kodwa umnotho wahamba isibusiso asetolo mbona INGQIKITHI sahle namfundisi Magejageja setolo siyabuya Asipena sikamela mbona INGQIKITHI sabula uhlelo lenqikithi ngihamba naye umfundisi Magejageja namhlanje na ukhuluma indaba yomnotho mina ngithi isibusiso ngokweBhayibheli lithi uyise wayefuna ukumbusisa before afe indoda ecebile kwaZulu sithi inothile umnotho kuthina njengabantu abamnyama umuntu mayengenalutho sithi umhlwempu okay maye nento asisho ukuthi akanasi isibusiso kodwa mangabe enothile nina nithi unesibusiso thina sithi unothile yini yona umnotho ispirituality simsiza kuphi umuntu nomnotho angeke why abelungu mabefuna igolide limbiwa umuntu omnyama it because igolide lazi spirituality somuntu omnyama
Alright. Angeke liphume igolide ngoba iAfrica ungakhohlwa inothile uyena mama owondla zonke izingane. Ungezwe iUS ithi icebile ikhuluma about 25% womnotho wakuphi owala eAfrica. Uthathwa la kuthina. So ke thina ithina esiwumama womnotho kodwa abantwana bethu balambile. Balanjiswa yini spirituality number 1. Abelungu basididi spirituality ngencwadi salahlekelwa ispirituality. Asiconnect nobaba mkhulu bethu. Kanti obaba mkhulu bethu ibona abanikazi bomhlaba. Ibona abanikazi bomnotho. Ingakho makuvulwa imayini kuhlatshwe inkomo kwenziwe iritual ethile yenzelwana kuzocelwa. Laba basebenza emayini baba moko basebenza emayini uthi lapha emayini ngaphansi bekeni ithi nihleli nibone nasi isikhukazi namatshwele uthi bekuma yonke into kuma wonke umshini ngaphansi bese kuthathwa imali emhlophe kunikelwe kucelwe kumnikazi womgodi. Ngoba umnotho une spirituality awuveli umnotho uqhamuka. Ingakho umuntu nokuthula ohluphekayo uthola ukuthi amatoho awalungezwe bese kuthiwa hayi umsamo wakho mnyama. So umnotho ulethwa ukuba right kwe-spirituality somuntu. So thina as an African siyophakela ezinye izizwe ngoba number 1 seduke kwi-spirituality. Sizama so hard ukuconnecta no Abraham. Sizama so hard ukubamba i-character yo Paul. Ingakho lento eseBhayibhelini kuthina yenzeki. Asikwazi ukuyenza as an African. Akekho umuntu wazenza lento. Laba basemasontweni abathi akujolwa ibona abajola kakhulu. Laba bathi akuhletshwa abahletshwa kakhulu. Laba bathi akwenza ukuthi nokuthi ibona abakwenza kakhulu because lento i-questionable kwi-spirituality sethu as an African. So some manipulatewa ke saphambaniswa kwi-spirituality ukuze singatheli ngoba isihlahla ukuze sithele fanele impande zenze njani zibalance phansi. So ke nathi ke umnotho ulahle kuphi siyisihlahla esingabalansile phansi. I-spirituality sethu wrong ingakho singenawo umnotho njengabantu abamnyama. Na umnotho ngixolisa uhlangana kanjani kumnotho nokukholo? Phela spirituality sona esicontrola umzimba siphinde sicontrola umnotho womuntu. Wonke umuntu ocebile awuthi ngikwenzele isibonelo lezi inyanga ezigangile mangabe ufika uzocela umnotho sifike sithini okay sizokunikeza umuthi emva kwalokho lo muthi bese kufa umuntu wakini ngifuna umnotho mina ngifuna ukufa lo muntu wakithi uyena oyo manipulate spirituality sakithi. Sure. Ingakho fanele kube nomuntu ofayo. Lo muntu ofayo fanele ayoshintsha ilanguage kuma ancestors wonke ama ancestors abheke lo muntu. So fanele spiritual omunye akunikeza inyoka izokwenzana inyoka izomanipulate spirituality. Awufuni inyoka wena ufuna imali kodwa unikezwe into ezodila nawe ngespirituality. Uyabona ngoba ispirituality sona esiqinisekisa umnotho. Umnotho ufika ngempande nokuthula kumuntu. Angenza isibonelo. Nokuthula wonke umuntu ongenawo umnotho akekho umuntu owazalwe engafumbethe. Ngithe umuntu ozalwe evula izandla uyafa. Futhi akekho ozalwe egudla isandla sodwa athi mina ngizele ispirituality kuphela. Wonke umuntu ugole zombili. Lento ekwenza and nokuthula you never be attracted to something that you don't have. Lento ekwenza uthanda ukushutha nezimoto umnotho wakho uyakutshela ukuthi isikhathi sithi fanele ngabe sesidrave iMercedes. Lento ekwenza uthande ukushutha nezindle ezinhle uzoqamba manga uthi kukini. Ikhona into kwi-spirituality ethi kahle kahle level yethu sesila. Sengimele ngabe sinothe ngalendlela. Kodwa kwenzakalani khona umuntu owahlakanipha wayintshontsha lento. Sikhani wena uzalwa. Hayi ukuthi awuzalwanga nayo. Yisona sizathu uvuka emsebenzini uyofuna amatoho ufuna lento ofuna ukuconnecta nayo. So lento yantshontshwa abathathu basile bayibona ingane isaqala iphupha ixoxa amaphupho bethi lokhu kuzosa kuzoba nemali bese bayithakatha ngani umuntu ke nokuthula noma ngakholwa kanjani still uyathakatheka. Why umuntu ethakatheka umuntu abathakathi ibhodlela balifaka phansi enhlabathini ngoba umuntu wakhiwe ngenhlabathi futhi unyathela inhlabathi every day. There is a connection between you nenhlabathi. Number 2 umuntu udla ihlahla udla impuphu akekho umuntu ongawudla umuthi amanga lawo mawusadla impuphu uyawudla umuthi impuphu ihlahla irice ihlahla inyama lesidlayo ilwane eziphila ngani eziphila ngehlahla. Ingakho ukuthi mase kumnyama kwaZulu uzwe kuthiwa awuthatha imbuzi uthatha umswane ugeze ngawo. Yini umswane ihlahla ezihlangene ndawonye. There is power yala ihlangene khona ihlahla zindawonye. So njengoba umuntu akhiwe ngalezi zinto umuntu akakaza anga respond esihlahleni njengoba udla impuphu respond esihlahleni ukuze uphile. So abathakathi bayazi ukuthi umuntu ukuze umthakathi efanele uthathe ini isihlahla. Angikwenzela isibonelo ngeBhayibheli lakho lithandayo. Ngesikhathi kuwe imbazo akuthandazwanga kwathathwa isihlahla safakwa imbazo yanyuka. Yini imbazo is the source of living. Iyona into ayibasebenzela ukuze bakwazi ukwakha ngaleso sikhathi it was a gift isipho esasikade sibasiza. So uma ufuna umnotho ufana uthola umuntu okwazi ukusebenzisa impande eba inline
spirituality sakho njengomAfrika ukuze kuzotholakala isiphiwo sakho. Ingakho ke mina nginento ebizwa ngokuthi impande yomnotho. Ngicela ukubuyela kancane ku segment 1 ukakhuluma indaba yokuthi umuntu mayeshona mayihamba emhlabeni uba nesikhathi sokulinda. Angazi noma kusokuthethe amacala akhe noma kuthethe izono zakhe ngaphambi kokuthi engene emndenini. Why lento le if ukuthi sithi akusiyona eBhayibheli akusiyona kaNkulunkulu, why ifane kangaka nalokho kubhalwe eBhayibhelini lele sithi akusolona yokuthi kuyolinda eparadise nase Hades? Okay, ngelinye ilanga mhla sinesikhathi ngiyokuchazela ukuthi izulu likaNkulunkulu akusilela abantu. Ongangokuthi kwakhona eBhayibhelini nokuthola likho ivesi ongangikhombisa lona elithi uNkulunkulu uthi abantu baye ezulwini. Alikho ngisho elilodwa. uGenesis 15:15 uthi Abraham ebudaleni bakho yokufa uye koyihlo omkhulu. U13 I think izenzo 13:36 uDavid eseqedile ukuseva walala ubuthongo waya koyise emkhulu wabona ukubola aye ezulwini. Isicebi noLazarus uJesu mayenza umzekeliso uthi isicebi sasesifubeni sika Abraham sasingekho ezulwini. Izulu likaNkulunkulu umhlaba wabantu. So bonke abantu abahambayo bedisappear emzimbeni baphila khona la emhlabeni. So kule waiting period yakhe nomndeni abantu abanamacala. Okay, nokuthola kwaZulu sinento ekuthiwa i-send off. La othi umuntu mayesehamba ubona ubaba omkhulu ephuma nehlamvu athi Sibongile Mageja uyiphilile impilo mfana wami, hamba manje sesiyakuthuma ukuthi uye kobaba omkhulu. Uyangizwa? Labantu abasemhlabeni nabalapha kumoya kunento ekuthiwa absolute agreement efanele bavumelane kuyona. So le send off yenzani? Yenza ukuthi lo muntu noma kuthiwa unamacala laba bangale bemkele ngoba uthunyiwe la emhlabeni. Oh yeah. Yabona, yingakho ke lento majority yabantu abapokayo abantu othi mawulandela imingcwabo yabo abanye bebekholwa isend off ayenziwanga akakaza athunywe ngoba leli hlamvu liyisign ye send off ukuthi sesiyakuthuma manje, hamba uyokwenza into ethize, hamba uyohlangana nobani nomndeni nabakini njengoba noAbraham waya kwabakubo oyisemkhulu. Yeah, lento iyadida futhi izosihlula efika ukuthi izoza ngeindlela eziningi because vele ngeke ulindele ukuthi namhlanje sosukuma sidume size kulokho kwakho because nawe uhlala isikhathi side ngapha enkolweni. Into eyinkinga la ukuthi as an African siyabuzonda uAfrica, yingakho siyamthanda uJesu siyamzonda uShembe. uShembe is our prophet asimfuni. Siyamthanda uMatewu asimfuni kodunala. Siyamthanda uSamson asimfuni uMagejageja. So there is a problem. Siyazizonda. We have a self-hatred. Asikholelwa kokwakithi. Yingakho siyalidla iphilisi asifuna imbiza. Siyawudla umjovo asufuna umuthi. Yabona? Kodwa lezi zinto into eyodwa kuhlukene packaging. So sizonda thina yonke into yethu njengoba Africa. Nalabo abasephuca umhlaba bayenza yonke into yethu yabukeka as a witchcraft. Yonke nje into omnyama yaba nobuthakathi. Izolungiswa yithina ekuthini before siye kokunye ake sibheke lokwesintu kuthini ngathi ngoba impande zethu isintu akuyena uMatewu akuyena uMoses asibazi labo ukuthi baphi saza bakithi. Mona INGQIKITHI siphuthuma itolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu. Asipho sikumkela mbona INGQIKITHI sabulo uhlelo lenqikithi njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu sasitedele uProphet Magejageja ukuthi avalelise. Baba before uvalelisa sesikhulume kakhulu ngendaba yokuhlukana kwamaRoma abantu abamnyama noma ngithi abaphesheya kuyilwandle naseAfrica. Now into engididayo ukuthi usuyiphikile indaba kaNkulunkulu kaJesu. Angiyiphikanga. Uyiphikile. Okay. But nesystem yakhona yokusebenza wayiphika yonke. But wena futhi uphinde wayohamba wayovula ibandla. Lapha neMaritzburg. Ibandla elifola ngapha endabeni zamaBhayibheli. Why ungavulanga indumba? Ngoba la eSouth Africa thina singabantu bendumba. Okay. Mina lami isonto number 1, ipriority yakhona imindeni akulona isonto. I'm building families because isonto vele is a secret society eyakhiwa to divide, to manipulate umuntu omnyama, to divide, to bring division phakathi komuntu nomndeni. Yingakho sikhani kufika isonto kunabafazi ababeshiya idwaba, beshiya imizi beganile bethi bathola into engcono kunale yamasoka ayo. Kunemindeni engazwani namhlanje because ibanga inkolo.
inkolo isidividile. So mina vele isonto is a secret society. Njengoba kwesalinyazwa nge-secret society sizosebenzisa yona i-secret society njengoba neBhayibheli singalilahlile sisebenza ngalo ngoba iyona nto umuntu ayaziyo. So isonto is just a gathering la sihlangana khona ukuze silungise le era eyahlakaza imizi yobaba mkhulu. Valelisa. Asibonge kakhulu.